Siyanibingelela nonke bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Okuyena kuphela igama lakhe elinikiwe ukuba izizwe zonke emhlabeni wonke isindiswe egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngizothanda ukunibingelela nonke ngithi sheshisani njengamanje. Ngizocela ukuba nisheshise nithathe amabhayibheli enu niwavule. IBhayibheli lakho malisefonini uye kwi-app njengamanje, uvule iBhayibheli lakho elikwi-app. Uzothi uphika inkani ubuphikisa kodwa ubufunda eBhayibhelini lakho ukuthi lokhu esikushoyo kubhaliwe yini eBhayibhelini, ngoba iBhayibheli lidala kunawe, lidala kunoma wakho, lidala ngaphezulu ngisho kwagogo wakho nomkhulu wakho. Sizovula ngomkhuleko, uthathe iBhayibheli lakho-ke ulivule. Baba, siyabonga Nkosi uJesu ngoba wena inkosi nomsindisi. Wena akekho Baba oyozuza ukuphila okuphakade noNkulunkulu uqobo mayingahambi ngemiyalelo yakho Nkosi yethu uJesu Kristu, ekuphika wena njengenkosi nomsindisi. Ngoba bonke Baba abaphika wena njengenkosi nomsindisi nokuthi wafa wavuka kwabafileyo, wena usindisiwe. Akukho ukusindiswa ngaphansi kwegama lakho, noma ukuthi umuntu angene ngaphakathi emanzini azalwe kabusha avume izono zakhe akayi ukubona umbuso wezulu Nkosi uJesu. Thinta-ke inhliziyo zabantu bonke abalalele bakwazi ukuthi bezwe izwi lakho Baba, bayibonele nasembhalweni nencwadi engcwele ukuba baphenduke kukho konke ubula nokukhohliseka abaphika badaza inkani ngapho. Baphulukiseke Nkosi uJesu kwa wonke amaketanga ababophile ungaqondi izwi lakho nongaboni izwi lakho ngendlela wena ofisa usibone ngayo sisemhlabeni. Siyacela Nkosi uJesu egameni lakho, ngoba wena inkosi nomsindisi empilweni zethu, wonke amadolo ayokhothama nezindebe zonke ziyovuma ukuthi wena uyinkosi nomsindisi. Busa-ke Moya Engcwele, ukhulume wena, ungabe umuntu okhulumayo kodwa babuke wena njengomqali nomphelelisi, ngoba wena ukukhanya. Iba isibanike sezwe njengamanje Nkosi, egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Intando yakho mayenziwe Baba wethu osezulwini, manje naphakade. Amen. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu uZondi la. Isibani siyakhanya, umbhobho uyamemeza. Vula amadlebe uzwe, sondela ngasekukhanyeni uthole ukukhanya, uye ukuhambe kumnyameni. Nondaba, over to you Baba. Amen. Sanibingelela bazalwane. Amen. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ongumsindisi. Amen. Sibingelela egameni lenkosi yethu eyodwa, engenamphelezeli, engenambonisi, engenamhlangabezi, uNkulunkulu wakhe izulu nomhlaba ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe, ngaphandle kosizo lwamuntu. Siyabonga uNkulunkulu ngabaprofethi bakhe asinika bona phambilini, before kufike lesikhathi lesi sikusona. Sibonge futhi uJesu Kristu ngabapostoli bakhe abakhetha ukuthi baphathe ivangeli, babe ufakazi kukho konke akwenza phambi kwabo nezibonakaliso. Namanje sithi igama lenkosi malibongwe liphakamiswe, udumo ngolwakhe uKristu. uNkulunkulu wangunaphakade, umqali nesigcino onguye. Sithi kukho konke okwenzakalayo, konke kuyabonakala okwenziwa uNkulunkulu kodwa yena engabonakali. Igama lakhe liduma umhlaba wonke kodwa akekho sekwambona waphila. Akekho futhi owumngani naye ongathi mhlambe ukhuluma naye ezifu umngani wakhe bayabonisana naye. Siyasho sithi uNkulunkulu ongenambonisi, uNkulunkulu ongenamkhapheli, akekho omunye uNkulunkulu ngaphambi noma esemva kwakhe noma oseceleni kwakhe. Yes Lord. Unguye. Osiphe incwadi kaExodus
19:6. Sifuneka sibheke njengoba abantu belelwa amagama amabandla abo, izinkolo zabo lezi ababhukuda kuzona, behlele esonweni, bengafuni ukuhamba ngezwi lenkosi, befuna ukuhamba ngeenkanuko zenyama yabo. Incwadi uExodus isahluko 19 verse 6. Nibe ngumbuso wabapristi kimi, nesizwe esingcwele. Sibe ngumbuso wabapristi kuye kimi, nesizwe esingcwele. Isizwe esingcwele. Amen. uNkulunkulu ukhuluma ngokuba ngcwele. Yes, Lord. Ayikho enye into ngaphandle kokuthi uNkulunkulu ukhuluma ngokuba ngcwele. Amen. Hambe kwincwadi kaLeviticus chapter 19 from verse 2. Amen. Incwadi uLeviticus isahluko 19 iverse lesibili. Zoqala kuverse 1. Verse 2. Verse 2. Yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli, uthi kuyo, niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Uthi kufanele sibe isizwe sakhe esingcwele. Uthumela uMoses manje kwincwadi kaLeviticus chapter 19 verse 2. Uthi akakhulume nayo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli ukuba mababe ngcwele ngokuba yena Jehova ungcwele. Amen. Uphinde futhi siyoconfirma ngenye incwadi kwincwadi kaLeviticus chapter 20. Amen. From verse 6. Incwadi uLeviticus isahluko 20 iverse 6. Nalawo muntu ophendukela kwabanamadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge, ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalawo muntu, ngimnqume kubantu bakubo. Yes, verse 7. Ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba qhubeka. Ngalokho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Open to verse 6. Nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi nakubantu abathakathayo ukuya kubo ukuthi asondele kubo ukuba aphinge, ukuze aphinge, ngoba phela mesinkulunkulu sishade naye. Amen. Uma sikuNkulunkulu sishade naye. Uma sibhabhathisiwe sishade ngawo umbhabhathiso. Sikhethile inkosi ukuthi sibe ngabantwana bayo. Sikhethile inkosi ukuthi sibe ngaphansi ibandla layo okungumfazi. Njengoba lo bandla layo lungumfazi, indoda yalolo bandla uKristu. Yes, Lord. So uma uzothi uyakholwa, uhambe wena uyokhonza amadlozi, uyaphinga. Amen. Uphendukela kubathakathi, uyakholwa, uyaphinga. Uthini verse 7? Ngalokho zingcweliseni thina ke esingaphansi kwalomshado kaKristu kufanele sizingcwelise ngokuba yena ungcwele. Amen. Ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Uma mina njengendoda nginonkosikazi ngingcwele, nonkosikazi angifana abe ngcwele, ngoba uma ngishada nomthakathi kufanele ngiphume kulowo mshado.
ngihlala ngashadile angimdivorce ngihlala ngashadile mzukwana yeke ukuthakatha wathi ubuyele enkosini sesiyabuyelana sinaye ngoba yini usekhethile ukuthi uzohamba ngomyalelo wobungcwele ingakho incwadi uthi asizingcwelise sikhuluma ngokuba ngcwele hambe kuverse 26 verse 26 incwadi kuLeviticus isahluko 20 verse 26 niyakuba ngcwele kimi fanele sibe ngcwele kuye ngokuba mina Jehova ngingcwele nginahlukanisile siyakuba ngcwele kuye ngokuba yena ungcwele amen wonke umuntu othi yena uyakholwa uzinikele enkosini fanele abe ngcwele ayikho enye into ongathi wayenza abantu bacabanga ukuthi mhlambe lezi zinto zitholakala kwi-Old Testament kuphela uthini la kule ncwadi before siqhubeke niyakuba ngcwele kimi fanele sibe ngcwele Jehova ngokuba yena Jehova wethu ungcwele nginahlukanisile nabezizwe usihlukanisile nabezizwe abantwana bakhe ubahlukanisile nabezizwe ngoba kuLeviticus 10:10 uthini ukuba nibe ngabami incwadi kaLeviticus usihlukanisile nabezizwe ukuthi sibe ngcwele khona sizoba ngabakhe amen sikhuluma ngokuba ngcwele amen ngabe ungcwele amen ngendlela uNkulunkulu akubekele ngayo phansi ukuthi ube ngcwele noma ngabe ungcwele emehlweni akho amen incwadi kaLeviticus isahluko 10 iverse 10 niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele okungcolileyo nokuhlambulukileyo awufunde kahle niyakwahlukanisa fanele sihlukanise fanele sibone fanele sizwe ngoba uma sibona uNkulunkulu ushilo ukuthi abantu bakhe abangcwele fanele babukeke kanjani uma sizwa ushilo ukuthi abantu bakhe abangcwele fanele bazwakale kanjani amen ngoba isizwe sakhe asikhethile ukuze sihambe ngalendlela le uNkulunkulu ayiyo amen uNkulunkulu uyingcwele amen amen uNkulunkulu ungumoya ongcwele niyakwahlukanisa okungcwele nokungengcwele fanele sihlukanise okungcwele nokungengcwele okungcolileyo nokuhlambulukileyo funda kahle ngifuna uyifundise kahle lo okungcolileyo nokuhlambulukileyo amen uNkulunkulu wakha umhlaba nezulu before enze konke lokho hambe kwincwadi yase-Efesu chapter 1 verse 4 before enze onke lo nto leyo uNkulunkulu wayesazi ukuthi kuzoba khona umuntu amen ngaphambi kokwakhiwa kwesisekelo somhlaba uNkulunkulu wayesazi ukuthi kuzoba khona umuntu ngokuba uNkulunkulu ongcwele amen uthini incwadi yompostoli uPaul kwabase-Efesu yes sir sahluko sokuqala iverse lesine njengalokho asikhethela njengoba uNkulunkulu asikhethela kuye ngothando kuye usikhethele kuye usikhethele kuye ngothando lokuba ngcwele ngaphambi kokusekelwa ngaphambi kusho ukuthi before noma ngaphambi kokuthi kusekelwe umhlaba uNkulunkulu wayesazi ukuthi kuzoba khona abantu abayoba ngcwele noma abantu abafuna ukuthi babe ngcwele amen amen njengalokho asikhethele kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe so mfundisi mzalwane mholi ngabe ungcwele phambi kaNkulunkulu awunakusolwa na ngokuba uNkulunkulu ungcwele amen
and usifuna sibe ngcwele phambi kwakhe singabi nakusolwa. Amen. Iyona ndlela sifuna siyiyo. Amen. Nakwincwadi kaPetru yokuqala isahluko sokuqala from verse 15 sisaconfirma nje indaba yokuba ngcwele ukuthi kukhona le kuthiwa khona abantu ababambeke ezonweni uNkulunkulu uyaunderstanda izono ziyababamba abantu zibenze babe weak. Isono sikenza ube weak uma wena uvumela isono ukuthi sikwenze ukuthi ube weak. Ungafuni ukukhetha inkosi njengomsindisi uhlale kuyona kodwa ufuna ukubamba cambili, ufuna ukuba inhliziyo mbili, ukhonze imali ngaphezulu kwaNkulunkulu, ukhonze izinto zomhlaba ngaphezulu kwaNkulunkulu. Amen. Amen. Uthini uNkulunkulu? Incwadi yokuqala kaPetru, Incwadi yokuqala kaPetru isahluko sokuqala iverse 15. Amen. Kodwa njengowanibizayo, njengoba wasibiza sebonile abantu baphuma endleleni kodwa wababiza. Kodwa njengowanibizayo, njengoba esibiza nje isahluko indodana yakhe uKristu ukuthi izosibiza. Amen. Sesiphumile endleleni kusukela kuAdam saphuma endleleni. Amen. Kodwa njengowanibizayo engcwele, usibiza ngoba yini yena ungcwele, manibe ngcwele nani. Nathi kufanele sibe msulwa, sibe ngcwele ekuhambeni konke, ekuhambeni kwethu konke. Amen. Ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele, ngokuba kubhalwe phansi Amen, ukuthi masibe ngcwele, ngokuba mina ngingcwele, ngokuba yena uNkulunkulu wethu ungcwele. So sibizele ekuthweni sibe ngcwele, asibizwelanga ekutheni sizociciyela ukuba ngcwele. Amen. Sibizele ekutheni sibe msulwa, Amen. sigezwe. Hambe kwincwadi yase-Efesu, Amen. chapter 5 verse 25. Amen. Kwabase-Efesu isahluko sesihlanu verse 25. Madoda, thandani omkeni. Yabona uthando uNkulunkulu asikhombisa lona. Aya madoda ashaya abafazi, aya madoda aphingela abafazi bawo, aya madoda antshontshela abafazi, aya madoda weak. Athi nobona amantombazane la emgaqweni egqoka iziketi ezincane namabhuluwa tight nama-leggings axegelwa amadolo kuxega oziphu. Amen. Amen. Ithi incwadi, madoda, thandani omkeni, thandani abafazi benu njengalokho noKristu ulithandile ibandla. Ngithe mina uKristu uyindoda, Amen, ibandla umfazi kaKristu, imbewu izwi Amen, alitshalayo uKristu ukuze likhiqize abantwana abangcwele. Amen, Hayi amahlongandlebe, Amen, abantwana abangcwele. Izwi liqhamuka kuKristu, ibandla likaKristu lingumfazi kaKristu ibandla. So thina singaphansi kwale bandla likaKristu, Amen, singabantwana abakhiqizwe yizwi Amen, elingcwele, Amen, kubaba ongcwele. Amen, Amen. So uma ethumela ngalesibonelo ukuthi nani madoda thandani abafazi benu, Amen, njengalokho uKristu ulithandile ibandla, njengalokho inkosi yethu ubaba wethu ulithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo, wazinikela wazidela ngenxa yalo, ukuba alingcwelise. Yabona nje ngubaba wekhaya, nginezingane, Amen, nginonkosikazi, fanele ngikhombise ukubathanda. Amen,
ukuthi beqhamuka impisi imini ophambili ozovala ngezinikela ukuthi le impisi kufanele ziqale kunina imini okufanele alwe anqobe lezi impisi before zifike emndenini wami njengoba noJesu Kristu wazinikela ezinikelela ukuthi kusindiswe thina. Amen. Amen. Sisindisiwe ngegazi lakhe ngoba wachitheka igazi nendoda umayima imele ukuvikela umndeni wayo impisi mezininaphuna zichitha igazi zivikeleke ingane zisindiswe zithelwe igazi likababwazo ozivikele ezimpisini. Nakhona uKristu wasilwela ngezwi wasivikela kwachitheka igazi lakhe ukuze kusindiswe thina. Alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Wasifundisa ukuthi thina ukuze sivikeleke fanele silandele izwi. Sigezwe izono zethu ngamanzi ngokubhabhadiswa ngaphansi kwamanzi egameni lakhe ngoba uyena ngumfeli wethu. Ingakho incwadi ithi ke haleluya masibhabhadiswe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zethu. Amen. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla. Ukuze azimisele ibandla labantwana bakhe elinenkazimulo njengoba naye aphenduka inkazimulo nathi simele ukuthola inkazimulo. Amen. Lingenasisihla. Akufanele libe nomngcola nambimbi. Akufanele libe nokusolakala nezinto eziphumile eceleni. Nanto enjalo. Akufanele kube khona lutho olunjalo oluphumile eceleni ngoba yena uqondile. Kodwa libe ngcwele. Ibandla lakhe kufanele libe njani? Libe ngcwele. Ibandla laKristu kufanele libe njani? Libe ngcwele. Lingenacala. Lingcwele. Yona into esilwelayo le. Ukusindiswa. Ukuze sibe ngcwele. Singenacala, singenasihla, singenambimbi, singenakusolwa. Ngokuba lo sibizile, usibizele ekutheni sibe ngcwele. Bese kubiza ngezwi. Amen. Sikubizele ekutheni ube ngcwele. Asikubizeli ekutheni Amen. Uzo kwenza i-check-in house. Amen. Ebandleni likaKristu. Amen. Ufike usonto emothanda, uze esontweni kuphela, uzijela ukuthi ungcwele ngoba uye esontweni, uphinde uphume ngesikhathi kumele bana break esontweni hambe uyobhema ugwayi wakho. Tax insurance ama product. Niyaphuma esontweni nihamba niyophuza obhiya. Yaphuma esontweni ubhizi uke-40 utexa intombi zakho wenza ama-appointment. Amen. Uyaphuma esontweni ubhizi ubhema insangu. Amen. Uyaphuma esontweni ugqoka iziketi ezincane ephathini uthi ungcwele. Wona mfundisi emva kwesonto ubhizi ufanelana namakhosikazi abantu, emva kwesonto ubhizi ubamba ingane zabafana ezincane ulala nazo. Manyala. Nithi ngcwele ngoba naku ngigqoka amasheti amnyama nokholo abamhlophe. Manyala. Nithi ngcwele nabafundisi nenza i-Lord's Supper niyenza ibe i-morning supper. Okungcolileyo. Ebandleni lakho kugcwele izifebe nezidakwa. Okungcolileyo. Kade baqala ukusonta bathi abaze baphenduke abakaze babhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Wona mfundisi ukwazi ushumayele kanje. Ushumayela ngokuthi abantu bazobusiswa ngemali. Izinto okhuluma ngazo izinto eziphathekayo salemhlabeni ezobhubha. Ngoba uyasaba ukuthi mawushumayela ngesono uzolahlekelwa amabandla namalunga esonto ngoba wena usu-investile kubona. Nzuzo embi. Dayisa ngezwi lenkosi ukuze wenze imali. Uweak. Ibandla lakho liweak. Alikho ngcwele. Amen. Ithini incwadi uphinde from verse 26. Ukuba alingcwelise fanele sibe ngcwele.
alihlambulule sihlanjululwe izono zethu kufanele sizisole. Kwenzeka kanjani ukuthi wena usonda yonke leminyaka yonke impilo yakho kodwa still usaphinga usahleli kumkipita ufebe engcolileyo usaqhubeka nokuqamba amanga zonke izinsuku uphila ngamanga okungcolileyo uthi ungcwele uthi uNkulunkulu uzokuxolela kodwa uphela isibhamu uhamba ubulala abantu gwaza abantu hamba untshontsha ukuba alingcwelise fanele lingcweliswe ibandla likaKristu alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi samanzi ngezwi ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala ukuze libe ngcwele lingenacala ngokuba ezulwini akungeni lutho olungcolile alungeni lutho olungcwelileyo. Amen. Amen. Fanele sibe msulwa. Amen. Sizinikele kuNkulunkulu Amen. ngakho konke. Yes Lord. Awuhambe kwincwadi yama Roma chapter 12 verse 1. Simelwe ukuba ngcwele singenasihle nambimbi asina kuzilandulela sithi mhlambe kukhona into esingayisho engenza ukuthi uNkulunkulu understand ukuthi sikufanele ukuhlala esonweni siphinde futhi sibe ngcwele at the same time. No. No. Amen. Akwenzeki lokho. Ngokuba ithini incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1. Incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 1. Ngakho ngiyanincenga ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ngobusa nobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba ukuba nithathe imizimba yenu ninikele kuNkulunkulu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Funeke sikholwe ngokuqonda. Fanele sibe ngcwele ngokuqonda. Fanele sithande ngokuqonda. Amen. uNkulunkulu uyisisekelo sothando, uyisisekelo sokuqonda, uyisisekelo sobuhlakani, uyisisekelo sokuba ngcwele. Ningalingisi lelizwe, lingafani nabantu bezwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwemzimba ibentsha. Kodwa niguqule isimo ngokwemzimba, imizimba yenu ibe misha, okusho ukuthi manje yonke imisebenzi oyenzayo yokungcola uyaphuma kuyona. Ngilungise bazalwane, sorry. Ngokuba uthi uJesu Kristu niguqule isimo ngokwemzimba. Ungaphazamisi ubhedile funeka uzilungise ngesikhathi sakho. Niguqule isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Ingqondo yakho funeka iguquke ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Funeka niyazi intando kaNkulunkulu okuhle. Uthi uJesu Kristu ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Indlela yonke idlula kuKristu. Ngokuba uthini la uphinde lefesi athi ufunda, ningalingisi lelizwe, singafani nezwe, kodwa niguqulwe, kodwa manje niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando
ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu. Ngithanda le verse leli olifunda manje lokuthi ke ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu. okuhle Mahambe kwincwadi ya 2 Corinthians chapter 6 chapter 5 verse 17. Ukuhlolisisa, uguquka kwengqondo, uqondisisa indlela obuka ngayo izinto mesungcwele ayifani nendlela obuka ngayo uma usake esonweni. Amen. Ngokuba indlela ocabanga ngayo nangendlela obuka ngayo izinto isihlukile, isishintshiwe. Usuka emoyeni ongcwele, usungaphansi kwesandla esiphakeme. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko sesi5 verse 17. Kanjalo uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Useyisidalwa esisha. Okwakuqala kudlulile. Okudala sekudlulile. Bheka. Umqondo wakho sowushintshiwe. Bheka. Ophindele phansi. Kanjalo uma umuntu ekuKristu. Kanjalo uma umuntu esekuKristu. Bonke labantu abathi bakuKristu. Wonke lamabandla avuliwe ngamagama singawazi ukuthi asho ukuthini. Athi akuKristu. Ithini incwadi la? Uyisidalwa esisha. Umuntu uma esekuKristu uyisidalwa esisha. Okwakuqala kudlulile. Bheka sekuvele okusha. Bheka manje yonke into yintsha. Ngezwi nangesigezo samanzi phendukile. Yayizwa lonto leyo. Incwadi yakhuluma. Ithini? Kepha konke kuvela kuNkulunkulu. Konke kuvela kuNkulunkulu Owenza ukuba sibuyisane naye. Wenza uNkulunkulu ukuthi sibuyisane naye ngoKristu. Haleluya. Haleluya. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Wasinika inkonzo yokubuyisana. Izwi lelo. Yona inkonzo esinayo yokubuyisana. Izwi likaKristu. Njengoba ethi uKristu uyindlela neqiniso nokuphila, ukuphila okuphakade. Akekho ozoza kuNkulunkulu ngaphandle kukaKristu. Ngiyamangala ukuthi khona abantu abangafuni ukushumayela nge-New Testament ngoJesu Kristu, bashumayela nge-Old Testament kuphela. Kodwa liyachaza ibhuku la ukuthi akekho oza kusondela kuNkulunkulu ngaphandle kwaKristu. So lo mkhona umi eweni ucuphele. Ngokuba uNkulunkulu ekuKristu. Ngokuba uNkulunkulu ebani? EkuKristu. So manje wena ngendaba ungafuni ukushumayela ngoKristu. Wenza ukuba izwe libuyisane naye. Wenzeka kanjani ukuthi wena ungafuni ukushumayela ngoKristu? Engababaleli iziphambeko zabo. Uma uthi ushembe ufundisa ngoKristu, ihluthu ufuneka bazishaye phansi. Amen. Do you understand? Amen. Ihluthu ufuneka bayishaye phansi. Amen. Ufuneka bayeke ukuhlabela amadlozi. Amen. Ufuneka bayeke ukuthatha abafazi ngababili. Amen. Uma amaRoma efundisa ngoKristu, Amen. ufuneka yeke ukubhabhathisa abantu egameni likaYise neNdodana kaMoya Engcwele. Amen. Ufuneka bayeke ukufafaza abantu ngamanzi. Amen. Ufuneka bayeke ukukhonza izithombe. Amen. Ufuneka bayeke ukuthandaza kuMaria. Amen. Wonke lamanye amabandla abo akhona. Yes, Lord. AmaBaptist, amaLuthela, Amen. amaLutheran. Amen. Na wonke lepekethe amanye amasonto akhona singawasathi ukuthini. Ma-Pentecost. Amen. Ayikho lonto eBhayibhelini. Christianity ayikho lonto eBhayibhelini. Amen. Imfundiso yomuntu leyo, imfundiso yomuntu ayithathe kuSathane. Amen. Ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngokuba ngcwele kuzona zonke incwadi ade ngikhuluma ngazo. Ukhuluma ngokuba ngcwele, hambe kwincwadi yamaHebheru chapter 12 verse 14. uNkulunkulu ukhuluma ngokuba ngcwele kuzona zonke incwadi. Akukho la khona ethi ke asibe amaBaptist noma amashembe noma ama Roman Catholic Church. Akukho. Amen. Akukho la thiwa khona siba ama-Christianity. Amen. Amen. Zamelani
Incwadi kumaHebheru isahluko 12 verse 14. Zamelani ukuthula nabo bonke. Zamelani ukuthula nabo bonke. Kanye nokungcweliswa. Nanye nokwani? Nokungcweliswa. Kanye nani? Kanye nokungcweliswa. Sifuna ukuthula nobungcwele, ukuthula nobungcwele. uNkulunkulu ukuthula nobungcwele, uNkulunkulu onothando nomusa nokubekezela. Into efunayo ukuthi thina sibe nothando nomusa nokubekezela nokuba ngcwele. Ngobunye, haleluya. Sibe munye. Ongenakho angeyibone inkosi. Uma ungenazo lezi zinto engizibalayo, ukuthula, umusa. Amen. Uma ungamhloniphi uma wakho, nobaba wakho. Uma uphinga. Uma ungenalo uthando lwamakhelwane wakho. Uma untshontsha, uma uqamba amanga. Uma ubulala. Uma uphuza, ubhema, ufeba. Yes, Lord. Ithini incwadi? Zamelani ukuthula nabo bonke kanye nokungcweliswa. Ongenazo lezi zinto engizibalayo, umuntu othakathayo. Umuntu othakathayo. Abantu abagila imhlono nabalumbayo nabantu abakhuza amadlozi. Ongenakho angeyibone inkosi. Ngeke aze ambone uNkulunkulu umuntu ongenazo lezi zinto lezi. Zibhalwe phansi zibaliwe. And ayikho enye indlela, una excuse. Fanele wenze lokho okubhale phansi. Ayikho enye indlela. Awunakuzilandulela. Awunakusho ukuthi wena une excuse ukuthi wena mhlambe ngoba ungawazi. Sewuyazi manje. Phuma kaHlembe. Phuma eMaromini. Phuma kumaPentecost. Phuma kumaLuthela. Phuma kumaPostoli. Uze kuNkulunkulu ongcwele ulandele iqiniso likaKristu. Ithini incwadi kaMarko? Hallelujah. Chapter 8 verse 34. Phuma incwadi ekhonzela amadlozi. Phuma kule mvunulo yakho ezangoma. Lahlale kude. Incwadi ngokaMarko isahluko 8 verse 34. Incwadi ngokaMarko isahluko 8 verse 34. Wayesebiza isixuku nabafundi bakhe. Lalela, sibiza isixuku nabafundi bakaKristu. Wathi kubo, sithi kubona, uma umuntu ethanda ukuza emva uma ungathandi hlala lapha esontweni lakho ebolile nemfundiso ebolile. Kodwa uma uthanda ukulandela uKristu, uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, uma umuntu ethanda ukuza emva kwaKristu, makazidele athabathe isiphambano thatha isiphambano sakho angilandele. Umlandele. Thatha isiphambano sakho umlandele. uKristu uyena msindisi. Uyena msindisi. Ngoba egcineni hambe kwincwadi yaseFilipi chapter 2. Thola le verse lelithi khona ke igama lakhe liphakamiswe ngaphezulu wonke amagama. And wonke amajolo fanele aguqe uye. Yonke into fanele ithi amen kuKristu. Bonke okudaliwe ngaphansi uqhamuka kuKristu, udalwe phakathi emhlabeni nangaphansi komhlaba phezulu ezulwini uKristu. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili verse. Ngithe ngifuna lo ncwadi uyithola. Isahluko sesibili. Starting from verse 5. Mawubekini lowo mqondo owawukhona nakuKristu Jesu. Wazi ama event. Mawube kuwe lo mqondo athi-ke ekunika umyalelo ethi uma uthanda ukungilandela, thatha isiphambano sakho ungilandele. Uzidele ezintweni zakho zomhlaba ozithandayo.
thatha ugwayi ulahlelele kude Amen. uyagqilaza ukwenza isigqili ugwayi Amen. uyakubulala ugwayi kunika necancer Amen. thatha le bhodlela kabhiya ulahlele kude Amen. yeke uphuza utshwala kuyakushisa Amen. bukwenza ubune uphila uzibheke indlela oyiyona manje nendlela oyiyona ngaphambilini usefana yini usasibuka esibukweni ungcwele noma usibuka esibukweni uyisipoke esambayo Amen. ushisa ugwayi washisa utshwala sikhumba sakho sesitshintshe ngishukhala inwele zakho zishintshe ngishukhala inzipho nezandla neminwe ngathumba amathuna Amen. ithini incwadi Makube kini lowo mqondo wawukhona nakuKristu uJesu. lo mqondo kaKristu ufake kuwena Amen. uthathe kube ifa lakho ayikho enye indlela Amen. lo mqondo wakuKristu lo mqondo kumina Amen. ngifuna kube ifa lami lokuphila Amen. ukuze mzokwane ngifa ngikhazimuliswe njengoKristu Amen. masebuye ezoqoqa ibandla lakhe Yes, Lord. ngoba uthi ulifuna lingena sihla nambimbi lingcolisiwe ngesigezo Amen. sezwi namanzi Amen. so umqondo wokuKristu mawube kuwe Yes, Lord. yeke ukufeba uphume ekufebeni Amen. yeke indaba zomjolo Amen. uyagugisa Amen. ubangela umzwangedwa nestress Amen. esingena sidingo Amen. ngoba yini ujaha izinto uthanda izinto ufeba ngesisho sakho sangasese ngoba ufuna ifonetsha ufeba ngesisho sakho sangasese ngoba naku ufuna impahla ezibizayo ufeba ngesisho sakho sangasese ngoba ufuna uhlela ngaphambili emotweni Amen. engeyona yakho ngoba unqona ukusebenza unqona ukufunda uyivila Amen. usathana umnika ishortcut Hallelujah. ukuthi akwenze isifebe Amen. phuma kulo mshado ungewona umshado ongeqiniso Amen. ngoba unkosikazi yakho uyaphila ushade naye Amen. Amen. akekho umuntu onelungelo lokuthi ke ashiye unkosikazi wakhe ayothatha omunye unkosikazi othi ungcwele no angeke ukwenze lokho ngaphansi kwebandla likaKristu Amen. ngoba manje umuntu okuKristu uthatha lo mqondo okuKristu Amen. wafaka kuye Yes, Lord. qhubeka Owathi enesimo sikaNkulunkulu wathi uKristu enesimo sikaNkulunkulu ngaphakathi kuyena akaze asho ukuthi kuyinto azange kuthathe nje ukuthi yokuphangwa kuyinto yokuphangwa ayenze ukulingana kube noNkulunkulu. indlela azogebeka ngayo abantu njengalabo prophet bamanga nalabo bafundisi bamanga Amen. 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 wena umuntu wesifazane uma uthi ungcwele uzolandela okubhalwe phansi usuka kwipulpit Amen. ngoba awunandawo lapha kwipulpit ayikho indawo yakho kwipulpit Yes, Lord. khulumela incwadi Amen. Hallelujah. Incwadi yokuqala, incwadi kumaHebheru isahluko sokuqala ivesi lesithathu, yona ethi ingukubekezela kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo iphasa konke ngezwi lamandla ayo isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yahlala ngakwesokunene somkhulu kweliphezulu. ndodana uKristu sewenzile umsebenzi Amen. wazosindisa Amen. ithini Yona ethi ingukubekezela fanele sibekezele nathi njengoba sikhuluma ngokuthi ke uma uKristu uphila ngokubekezela ubekezelela inhlupheko eziza nokuba ngcwele ngoba ukuba ngcwele usathana uyakulinga. Amen. Kwenkazimulo yakhe ifuze yena uqobo Inkazimulo kaKristu mawukuthi ungcwele ufunza uNkulunkulu iphasa konke ngezwi lamandla. uma kukuthi uthi ungcwele ufunze uNkulunkulu. Amen. Yayizolo loo nto leyo Iphasa konke ngezwi lamandla ayo iphasa konke isekela konke ngezwi lamandla ayo
isiyenzile ukuhlanzwa kwezono. Isisikhombisile ukugeza ukuthi siyogezwa kanjani izono. Isisizile sageza izono. Yahlala ngakwesokunene somkhulu. Thembe siqedile umsebenzi yahamba yakhushuleka phezulu. Kweliphezulu. Yahlala kwesokunene. Amen. Kwelomkhulu. Amen. Ophezulu kwakho konke. Yes, Lord. Hallelujah, glory to God. You understand? Amen. Incwadi kwabaseFilipi isahluko sesibili verse 7. Kepha wazidela ethabatha isimo senceku. Wazidela wathabathi angitsho izindaba ikhuluma ngokuzidela ukuze ube ngcwele. NoJesu Kristu wazidela ukuze ahlale emngcweleni. Amen. Wenzani? Ethatha isimo senceku. Wathatha isimo sokuba isisebenzi, sokuba isikhonzi. Enziwe ngomfanekiso wabantu. uNkulunkulu wenziwe ngomfanekiso wabantu. Wathatha isimo sokuba yinceku ukuze akhombise thina ukuzidela kwakhe ukuthi nje uNkulunkulu azehlise nangaphansi kwezingilosi azoba njengomuntu. Ukuze alethe ukusindiswa kumuntu. Awuziboni ngani ukuthi ubaleka kangakanani uNkulunkulu? Enziwe ngomfanekiso. Wenziwe ngomfanekiso wethu. Wathi efunyene enjengomuntu ngesimo. Wathi efunyene enjengathi ngokwesimo. uNkulunkulu esikhuluma ngayo. Wazithobisa. Wazehlisa. Wena uhlula ukuzehlisa ushiye ibhodlela kaBhiya. Wena uhlula ukuzehlisa kumakhelwane wakho. Kodwa uthi uyakholwa. Elalela kwaze kwaba sekufeni. Uhlula uzehlisa. Uye kuphuma kulomdolo okulethela inkathazo. Kodwa uthi usindisiwe. Mfundisi, uhlula ukuzehlisa uye kushumayela ivangeli lamanga. Amen. Kodwa uthi umfundisi udotshoba. Amen. Angivotelwanga mina iqembu labantu abahlele etafuleni. Amen. Ngibizwa uNkulunkulu yena ongivotele. Mofuna umvoteli wami uNkulunkulu. Amen. Yebo. Uyena uyongidiliza futhi. Amen. Hayi umuntu, ayikho indoda engidiliza ekutheni ngishumele levangeli. Amen. Nakanye ngeyodwa. Elalela kwaze kwaba sekufeni. Yebo, ekufeni kwesiphambano. Wayafa inyama yafela esiphambanweni. Waphuma umphefumulo, yakhala inyama, ikhala umphefumulo. Akufanga uNkulunkulu kwafa inyama ayayakhile. Yoba nale nyama ayakhile kumina fanele ife. Kodwa umphefumulo awufi. Yes, Lord. Isibonelo leso sikhombisa zona ukuthi uma uphila ngentando yakhe, ufunza yena ngezenzo nangokuba ngcwele, ukumele ukhazimuliswa. Yes, Lord. Kwenzakalani? Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa. uNkulunkulu wayesemthatha emphakamisa ngaphezulu kwazo zonke izinto. Wamnika igama. Wasemnika ini? Igama. Wasemnika ini? Igama eliphezu kwamagama onke. Igama lakhe lingaphezulu kwawo wonke amagama akhona emhlabeni. Ukuze kuthi ngegama likaJesu. Ukuze kuthi ngalo igama likaJesu Kristu. Amadolo onke. Wonke amadolo. Amadolo onke aguqe. Wonke amadolo, amaChina, amandiya, abantu abamnyama, amabhunu, abelungu, noma ngabe uyini. Amadolo onke aguqe. Awabasezulwini, nawabasemhlabeni, nawabangaphansi komhlaba. Ngoba anazi ukuthi uma sekubuya indodana yomuntu kuyokhala izizwe, ngekhala isizwe, kuyokhala izizwe. Hambe kwincwadi yamaHubo chapter 1 verse 7. Incwadi yesambulo. Gijima. Uma seqhamuka yena ngeke kukhala isizwe sabantu abamnyama kuphela. Amen. Ngeke kukhala isizwe samandiya noma samaChina kuphela. Amen. Ngokuba legama lelinikiwe. Amen. Amen. Incwadi isambulo sikaJohane. Incwadi isambulo kaJohane chapter 1 verse 7. Bhekani uyeza namafu. Bhekani uyeza namafu. Njengoba khushulwa ngefu. Isincwadi ke manje bhekani uyeza namafu. Namehlo onke amehlo azombona. Nabo abamgwazayo. Nabo labo abamgwazayo. Nezizwe zonke zomhlaba. Nazo zonke izizwe ziyakulila ziyokhala ngaye. Ekugcineni. Amen. Ekugcineni. Amen. Wonke amadolo ayoguqa phambi kwakhe uKristu. Amen. Zonke izizwe. Amen.
Amen. Labo bamgwazayo Amen. Amen. kalilwa Nezilimi zonke. zonke izilimi, umnyama, umhlophe, uIndiya, uChina, Zivume ngokuthi. umZulu, umXhosa, umSuthu, Zivume ngokuthi. niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. bathakathi niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. zinyanga niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. baprofethi bamanga niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. Shembe nebandla lakho niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. Roman Catholic Church niyobe senivuma lapho uJesu Kristu uyinkosi. Kube inkazimulo kaNkulunkulu uyise. kube inkazimulo kaNkulunkulu uyise Kube inkazimulo kaNkulunkulu uyise. Amen. ngifuna incwadi yaseKorinte yokuqala verse 6 chapter 6 verse 14 siyanbiza simbizela ekhanyeni simbizela kuKristu siyanbiza nonke fanele nibhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu uyenthola isiphiwo sikamoya engcwele sonke. Amen. Kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Incwadi yokuqala kwabaseKorinte isahluko sesithupha verse 14. Kepha uNkulunkulu wayivusa inkosi. Kepha uNkulunkulu wayivusa inkosi. Awuhambe kwincwadi yesibili yaseKorinte chapter 6 verse 14. Hallelujah. Incwadi yesibili kwabaseKorinte isahluko 6 verse 14. Maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo. Maningaboshelwa ejokeni linye nabantu bangakholwa. Amen. Ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na. Wena uthi uyakholwa ufunana esontweni ekushumela khona abantu besifazane. Amen. Ufunana esontweni engashumayela khona ngokuphenduka kodwa uthi uyakholwa uthi ungcwele. Kunabudlelwana buni ukukhanya nobumnyama. Yini ubudlelwane bakho wena othi usindisiwe nezinto zasezweni? Amen. Usihamba amaphathi ulala lamantombazana ahlukahlukene ngoba intombazane ushawa uvalo. Amen. Unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na. Nina abantu nithi niyakholwa. Amen. Kodwa nibiza amadlozi. Amen. Nikhonza imali. Amen. Niqamba amanga. Amen. Ninenkani nolaka. Yes Lord. Uthi uJesu Kristu ke lingawayihlo wenu uSathane namanje yabuza incwadi ithini? Unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na. uKristu akazwani noSathane. Unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na. Yini ehlanganisa abantu abangakholwa? Amen. Uma ungakholwa yini ekwenza ukuthi uhlangane nabantu abangakholwa? Linakuvumelana kuni itempeli likaNkulunkulu nezithombe na. Umzimba wakho uyithempeli kaNkulunkulu, uNkulunkulu ungcwele. Amen. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Thina uNkulunkulu wethu uyaphila, siyithempeli lakhe elingcwele. So uma uNkulunkulu engcwele, wena waye ufaka irosari emqaleni wakho. Amen. Waye ukhonza izithombe. Amen. Waye unesithombe sikaJesu esingamanzi endlini yakho odongeni. Amen. Waye esontweni lakho kunendoda ke siphambanweni ebumba kuthiwa ke uNkulunkulu Okungcolileyo. Amen. Waye unesithombe sendlini yakho sikaNkulunkulu noJesu noMaria nendodana uJesu ingane kanye nomoya ingcwele endlini yakho odongeni. Linakuvumelana kuni itempeli likaNkulunkulu nezithombe na. Waye inkonzo izithombe. Ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo. Thina imizimba yethu iyithempeli kaNkulunkulu ophilayo.
njengokuba washo uNkulunkulu wathi ngiyakuhlala phakathi kwabo. Uthi uNkulunkulu ke wakhuluma indaba ukuthi uzohlala phakathi kwethu, Ngihambe phakathi kwabo. ahambe phakathi. Wafika wahlala uJesu Kristu wehla. Izwi laphenduka enyama. Amen. Noma leze enyameni. Amen. Laba phakathi kwethu, lahlala phakathi kwethu, kwasekwenzakalani? Ngihambe phakathi kwabo. Wahamba phakathi kwethu uKristu. Ngiyakuba nguNkulunkulu wabo. Waye uNkulunkulu wethu enyameni uKristu. Babe ngabantwana bami. Bonke abantu abalandela uKristu bangabafundi kodwa same time bangabantwana bakhe. Ngakho ke phumani phakathi kwabo. Manje ke ingakho sithi ke phumani kulamabandla enu angekho eBhayibhelini. Phumani kulamabandla enu aqanjwa abantu angafundisi ngemfundiso kaKristu. Ngakho ke phumani phakathi kwabo. Nahlukane nabo. Phumani zihlukanise, qashula amaketangu noma kuthiwa unesikhundla. Phuma kuleso sikhundla uma ngempela ukuthi uzimisele ngokuthi ubone uKristu. Uma ngempela uzimisele ngokusindiswa. Isho inkosi. Ngoba uyazi esontweni lenu anibabhathisa abantu, anishumayeli ngokuphenduka, nifuye izidakwa, nenza amaphathi, nomfundiso abantu besifazane bagqoka amabhluwe. Isho inkosi, ningathinti okungcolileyo. Phumani kulamabandla enu amanga. Ningathinti lutho okungcolileyo. Khona ngiyanamukela. Ngeke uze wamukele iyasho incwadi ithi akungeni lutho ongcolile. Amen. Akungeni lutho olungcolile. Ngibe nguyihlo kini. Ezindaba Nina nibe ngamadodana namadodakazi kimi. nyokuba ngamadodana namadodakazi kuNkulunkulu uma niphuma kulamabandla enu ongcola, niphuma kulemkhuba yenu yongcola nize kuyena. Isho inkosi. Ningathinti lutho ongcolile. Amen. Isikhulumile inkosi, Usomandla. umnini mandla wonke. Amen. Sekhulumile, qedile. Amen. Amen. Act 2:38. Amen. Incwadi isambulo isahluko 21. Act 2:38. Amen. Incwadi izenzo isahluko sesibili verse 38. uPetru wayesethi phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Phuma kule bandla lakho lamanga, shiye yonke into yakhona yongcola, ungathinti lutho lakhona, ungabafoneli, ungenzi lutho. Phuma. Amen. Landela iqiniso. Uphenduke manje ubhaphathiswe egameni likaJesu Kristu. uPetru wayesethi phendukani Phendukani yilowo nalowo abhaphathizwe nonke ningabhaphathiswanga egameni likaJesu Kristu, yilowo nalowo abhaphathiswe egameni likaJesu Kristu egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona niyakwamukeliswa Njengoba senikwa isiphiwo sikamoya oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu Lesi sithembiso ngesenu nesabantwana benu nabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. nabo bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza. bonke abantu babiziwe. Amen. Baningi babiziwe. Amen. Kodwa bambalwa bazokhethwa. Amen. Baningi babiziwe edilini Amen. lomcimbi womshado Amen. welembe Amen. wemvu Amen. Yokundla. iwundlu. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane Esiphambeneyo. Zisindiseni kulesi sizukulwane Esiphambeneyo. sikhohlakele. Amen. Zisindiseni. Amen. Phumani kulamabandla enu amanga. Amen. Anginibizele ebandleni lami, nginibizele eqinisweni. Amen. Izwi Amen.
lika Kristu Amen. uNkulunkulu wethu wangona phakade. Yes, Lord. Siyanbiza ngezwi. Amen. Sithi phumani. Amen. Landela iqiniso. Yes, Lord. Uma uzimisele ngokusindiswa, uma usajala umasixhozi, hlala ke uma ufuna ukuhlala. Kodwa incwadi ithi zidele. Amen. Thatha isiphambano, landela uKristu. Alikho elinye igama engakusindisa ngaphansi kwezulu nomhlaba ngaphandle kwegama lika Jesu Kristu. Amen. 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 Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, siyakubonga uNkulunkulu. Wena uNkulunkulu wethu osezulwini owenza lokho okuthandayo. Siyakucela Nkosi uJesu ukuthi wena usigcine, ulondoloze izwi lakho Baba lihambe kuzo zonke izinkalo zomhlaba. Abantwana bakho Baba ubathinte ngezwi lakho, balamukele ngoba wena Nkosi makuvume wena intando yakho yenziwe emhlabeni. Abantu bathambisa inhliziyo zabo Baba, kuze wena uzokwazi ukuthi uhlale nabo, ungqongqoze ngaphakathi kubo. Mabevula Nkosi, kungumusa wakho wena uhlale nabo, ube uNkulunkulu kubo, bona babe ngamadodana namadodakazi. Sithi mayenziwe ke intando yakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho ufike, wena ube uNkulunkulu kithi. Sithembele kuwe ngayo yonke indlela. Singathathi amandla ethu, indololane yethu siyenza amandla ethu, kodwa sithembele kuwe ngakho konke Nkosi uJesu. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu manje naphakade. Amen. Bazalwane ngizoyishiya inamba 066 566 9245. Ngizoyiphinda 066 566 9245. Amen. Sibonge bazalwane, sibonge ngokuzayo inkosi mayivuma. Amen. Amen.